Ungangibona ngihleka insinzima impilo yami ungangibona ngithule wasinamanzi sihubha amavaterikani kuyaphela iviki ivaterikani kafikanga singena amanzi ungangibona ngithule mina insinzima impilo yami ngumama uMaZulu wakwaChonco udume ngontomkulu isakhamuzi saselindelani entuzuma kwa38 ngaphansi kwakhansela uMuzi Thusi. Impilo esiphilayo la ayisanamisi sihlukumezeke ngendlela yokuthi sesiyakufisa ngempela ukuthwala amawashi ngisowashe eBhishi ngoba eBhishi amanzi ahlala ephuma thina sazi kwenziwani ugesi amanzi akuyona impilo leyo. Mina njengoba ngimdala nje ngidla amaphilisi fanele ngidle ukudla okuhlanzekile nasendlini kuhlanzeke kodwa ama-toilet anuka phuka ungcola yonke into singasamanzi uthi awekho. Uma sekuphela amanzi nogesi ungcono uyakwazi ukuba semnyango uma ngasekho khona-ke ozokupheka sekubolile uzophekani. Sithwele kanzima ngempela sesiyafisa ukuthi ngangcono khona umeya weTheku la umnumzane uKhawunda ngesikhulume naye njenganosodolobha phela ophethe iTheku into enkulu kangaka safa siyabulawa nje straight. Umuntu odla amaphilisi uzowadla kanjani engadlile engenamanzi uzowaphuza ngani ngoba asikhe wadini yakho kodwa siyakappreciate ukuthi usithatha njengabahlali balidayo sonke sifuna sikubonge lo khansela la isimo sethu asisihle neze khansela isimo sethu sibhekene naso sibhekene nenkinga kagesi esekuphela isonto lesibili leli singenawo ugesi sibhekene nenkinga ke yamanzi sireduce kule nto yamavaterikani impilo yethu sonke. So-ke sicela khansela ukuthi njengomuntu esesikubona ukhona phambi kwethu umsebenzi womkhaya besingakucela namhlanje ukuthi mesisuka la sisuke la sesinento ethi ey'ndaweni esihlala kuzona isikakhulukazi njengoba sesibolelwe iy'nyama kunabogogo abagulayo abaphila ngama-oxygen esekunzima manje ukuthi impilo yabo iqhubeke. Besingacela nje khansela ukuthi sisuke la sesiqinisekiso sokuthi isimo sikagesi ekuhlaleni sesilungisekile khansela. Asifisi khansela ukuthi sibonakale njengabantu abaphazamisa ukusebenza kwakho noma abafisa ukuphazamisa ukusebenza kwamaphoyisa kodwa nje siyacela ukuthi sibuyelwe isithunzi sethu njengabahlali. Siyazama-ke ukuxhumana nabaphathi bamaphoyisa njengoba sifike ekuseni into esiyenzayo njengoba ubona amaphoyisa esondele la sizama ukuthi singabi naso isimo sokuthi akulimala amalungu omphakathi. Okokuqala asiqale sixolise ngesimo esibhekene naso. Ake ngiqale ngalento kagesi. Namhlanje usuku lesi-10 ugesi ungekho phezulu. Now ibalulekile kuthina kakhulu ukuthi ku-attendwe le nto elapha phezulu kagesi. Ngisho lokhu ngoba ngale nje kokuthi nihleli ngobumnyama. Enye inkinga ekhona ukuthi ku-affecta idamu leli kuyilona elisilethela amanzi. Phambilini ngaye ngabanxusa abasebenzi bakagesi ukuthi leya cable ngoba ihlupha njalo abasimbele yona bayikhiphe bafake icable entsha ngoba isi-replacewe isikhathi esiningi. Ngiyakhumbula ngo-2019 ngangakabi ikhansela umphakathi walapha ngaphezulu edameni wake wahlala nje from uChristmas ungenawo ugesi waze wabuya ngomhla ka-31. Uma ngabe ngingena ebukhanseleni ezinye zezinto zokuqala engazama ukuyi-attend ukuthi ngasenda i-email kumphathi wakagesi lo ekade sinaye lapha kuthanda. Ngasenda i-email ngasho ukuthi ayimbiwe leya cable ada uyayishintsha noma ufaka icable ehamba phezulu. Usuku lonke-ke la izolo sihleli silinde inkontraki ezozomba ilungise lapho la kunenkinga khona. La ekunenkinga khona yila ekade kwasengithi abayi-replace leyo cable ngoba njalo ugesi mahambile ngaphezulu usuke kuqhume lapho. Into engiyibonile izolo inkontraki either ibingafuni noma ibisaba ukuzosebenza. Ngigcine ngithi kumphathi kagesi thola enye inkontraki okungcono ngoba leyo nginikeze yona
ibhali yacisha nakho liyashona ilanga angaze azafike.